nomndeni amakhulu bathi mina sikhane ngoba ungizwa umfowethu kanti abaphosa amasayisi kodwa yabakhulula abafowethu athi ngibheka ukuthi ugcwele sekucishe ngashaya isilevu ndivula ensimini yase-Edeni nohlobo lalesikhwebu Nkosi ndiphepela bizwe mangabe nje bongayena usibongo ofana manje kushutha uyena umndeni ngebala safana ngokuhlala saphana nenkinga ofike bengivakasha manje sekhaya lami lihleke khaya lami asafa khaya lami lihleke khaya buza ngesimo sedlule kusona wazindlela noma uyophenduka ingca yokuthemba umhlaba ukusomozela sihlale bomnyameni thuthuka kampani yekhandlela isibani foba ngeke balahle ithemba baze kuqhubeka kuzakhuluma izinto ezongibulalisa kuzabatshela ukuthi nginebala lobukhosi ndingumlisi nathi abaselangeni thina shisa kunapholisi kuzabatshele nokuthi sizophumelela kodwa ngizobakwatisa abakhuliseshi ngemvelaphi yabo banyakhulumeki isixazulula intaba sula ngakubukeka ukukhuluma nomkhaba fuka ngiyagombela emhlabeni ngokubaba kepha ngacomplain ngoba ngibona ngqale kothaba nekhono lihamba kakhulu omunye ngoba isinambuva labuwa mina ngishuthi ngizonitakula athi ugogo mina njakuzwa woze uzoxhawula khaya lami isihleke sami mina ungabiza ngekhwebulo sekhaya